Kuzomela sikwenzele umcimbi njengoba phela kokuqala ufika la ekhaya emva komshado wakho. Konke sekulungile manje ake siqale nomcimbi. Abraham, sekuyisikhathi ke manje sokuthi niqaqa namabhengela nina nobabili. Uyangizwa thingithini? Niwaqaqe kahle ngesineke uyangizwa mntanami, Kufuneka lokho. Yehlisa umoya. Isandla. Futhi ungayisebenzisi zombili. Sebenzisa sisodwa nje. Ngiqaqele lo findo ngesandla esisodwa. Awu Abraham. Phendula isihlakala. Siphendule. Kapelo uzomlimaza. Nomzane yenze lento ngaphakathi kuzoba lula. Kanje yabo. Manje wenze njani uyayifasa noma uyayiqaqa futhi? Beka isithupha sakho efindweni bese uliqaqa ngomunye umunwe. Siyabonga. Manje Lila sekuyisikhathi sakho ke manje. Washeshisa bo. Ngokuzithoba okukhulu, ngicela izibusiso zakho. Noma ngeke kube lula, kodwa ngiyazinikela ngokuphelele kulokho. Luyeza usuku. Lapho Abraham angekakwazi ukuphila ngaphandle kwaLila. Wow, kwakuhle. Akunakwenzeka. Nomzane ngithi angibuze kunzima kakhulu. Ngoba nje mina nomzane lento ayigonzima. Yonke into kumele uyenze nje yabona. Igama lami mina ngungu-Abraham Jahagida nginamakhulu amahlanu abasebenzi la enkampanini yami. Manje anginankinga ngoba ulila ungumkami. Hawu kwakuhle impela. Sengimele ukuthi uyisho wena Vishorop phuma. Hayi bencela. Mina ayikho into engizoyisho. Anginaqozi lokusho igama likaLila kwinkondlo. Hawu kodwa mnumzane. Usuyenzile nje lento yenzeka. Mnumzane usushilo nje na ukuthi ulila awushongweni mnumzane phambi kwethu. Ezandleni. Ingabe sesiqedile? Yebo. Sesingahamba. Awu Nkosi yami. Valelisa kumndeni wakho.
Baba, Oh, ntombazane yami enhle. Oh, mntanami. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLesihlanu on yours truly Zizonke Sisonke DStv channel 169.